liyayikhetha igumbi edlela inkosi enkulu Bombela isitima samampondo baba mkhulu phakade amen. Nakuba uShembe wayeyibekile imithetho kuwo lo muzi kaNkulunkulu, umuzi wasePhakameni, ukuthi insizwa iyoganana nentombi yakhona lapha ePhakameni angeke bahlangana ngaphandle kokuthi beshadiswe besine, njengoba nabo abaprofethi babefakaze khona lokho ukuthi uma esefikile lo muntu osuka ezulwini uyofika abuyise imigcaco yasemandulo, lapho insizwa yayiganana nentombi nto. Njengoba wayesefikile uShembe kwelaseThekwini, wafica seyaphela yonke leyo nto kubantu, abantu sebeziqomela ngokuthanda, abanye babekipitile bezihlalele nje ngaphandle ukuthi beze belobolane. Ekufikeni kwakhe uShembe wafike wazichitha zonke lezi zinto, wabe sekhanda isizwe esisha sokuba insizwa nentombi izilonde kuze kuyofika isikhathi sabo sokuthi beganane. Uma kwenzekile intombi nto yaphunyuka yalahlekelwa ubuntombi bayo, kwabe sekuphelile njalo ngayo kulo muzi wasePhakameni, akusavumelekile ukuthi ingene. Njengayo inkosazana eyaba nebhadi ngayo inyanga kaDisemba, lapho kwakulungiselwa khona ukuya entabeni eNhlangakazi. Le nkosazana wayeseyitshelile uShembe ukuthi kayilungise ngoba kuzothathwa uhambo oluya entabeni eNhlangakazi. Le nkosazana yaxolisa kuye uShembe, yathi ngiyaxolisa kakhulu baba, kulokhu ngeke ngiphumelele ukuya entabeni eNhlangakazi ngoba isoka lami lizobuya phela emsebenzini eGoli kula maholidi kaDisemba. Ngikhuluma kuyimanje lisendleleni, belingibhalele incwadi. Kuyimanje nami sengiyibophile imithwalo ngiya ekhaya. Wajabha kakhulu uShembe ngale nkosazana ukuthi ihlezi lapha emzini wasePhakameni, kanti iqomile futhi iqome umuntu ongakholwa, ongawazi umthetho kaNkulunkulu. Wathula isikhathi eside uShembe eyibuka le nkosazana. Ngesikade wabe sethi kuyo, wazi ngani ukuthi isoka lakho lizobuya usaphila? Le nkosazana ewanaka ngalamazwi ayishiwo uyena uShembe ngenxa yokuthi yayilangazelele leli soka layo elibuya eGoli. Yasala kanjalo inkosazana yangaya entabeni, waphuma umhlangano, nayo insizwa yakubo kwayo le nkosazana yahamba nawo umhlangano noShembe. Umhlangano wahamba waze wafika khona entabeni. Uthena benganake lutho balibona izulu lihlanganisa amafu, labe seliyaduma. Isikhashana esincane labe seliyayeka ukuduma izulu. Ekuseni kwalo izulu uShembe wabonakala eseqhweba le nsizwa yakubo kwale nkosazana enqabile ukuza entabeni. Wabe seyibuza uShembe le nsizwa ukuthi udadewenu umshiye kuphi? Yaphendula le nsizwa yathi, ngimshiyile baba, ngimshiye khona ekhaya. Wabonakala uShembe ebuyisa izinhloze. Wabe sethi kulo mfana, chabo udadewenu akasekho emhlabeni, ushawe umbani wezulu. Hamba ubuyele ekhaya manje. Lokhu kwenziwe ulaka lukaNkulunkulu, ngoba udadewenu unqabile ukuza entabeni eNhlangakazi. Ukuba ungilalelile ngabe akafanga. Nangempela le nsizwa yabuyela emuva ekhaya, yafika sekulilwa. Eseshonile ngempela udadewabo, ebulawe uwo umbani wezulu, obuwulaka lukaNkulunkulu lokuthi inkosazana ayiyanga emkhosini oyingcwele kaNkulunkulu, yakhetha ukuya esokeni layo. Yephula umthetho kaNkulunkulu eyayufundiswe uye uShembe. uNkulunkulu wavele wayibulala.
Kodwa ukushona kwayo le nkosazana akuzange kuwumise umhlangano ongcwele wasentabeni eNhlangakazi. Waqhubeka umhlangano kwaze kwafika isikhathi lapho kwakufanele kuyodliwa khona isidlo esingcwele. Kwezwakala ngayo insizwa eyayithunyiwe imemezela ukudliwa kwaso isidlo esasizodliwa ngeSabatha elilandelayo. Kodwa lesi simemezelo sangalesi sikhathi sasinomehluko, njengoba le nsizwa eyayimemezela yathi lesi sidlo siyodliwa abefundisi, abavangeli, abashumayeli, abakhokheli kanye nabaphathi kuphela. Ibandla lamangala ukuthi kwenze njani kulokhu lesi sidlo esikhetha amabala. Kwaba buhlungu kakhulu kulo ibandla ngoba phela lalizimisele lizilungiselele likade lilindele ukuthi lizodla isidlo esingcwele. Kodwa ngoba izwi lase likhulumile akukho ababengakwenza. Nabo abantu bazithulela abaze basho lutho benezinhliziyo ezibuhlungu. Laze lafika lolo suku lweSabatha lesidlo. Ngezikhathi zasekuseni kwavela ukuthi lesi simemezelo sasingelona iqiniso kepha kwakuliphutha, ngoba izwi lenkosi lalithe isidlo sabantu bonke. Kwaba yiphutha kulona owayememezela. Ngesikhathi sesidlo ntambama abantu babeyingcosana kakhulu ngenxa yako ukuthi badidwa umqondo yilona owayememezela. Kepha inkosi yabamukelisa bonke labo ababekhona. Lwadlula lolo hlelo lwesidlo, kwathi ngakusasa emveni komthandazo wokuvuka uShembe wabe seyakhuluma kulo ibandla. Wathi, nginombuzo engithanda ukubuza kunina makhosi nani befundisi. Uma umuntu efuye izilwane, izimbuzi, izikaphu, izinkomo, amahhashi, izimbongolo kanye nezinye izilwane zakhe azifuyile, ebe eziphakela njalo ukudla, bese kuthi ngelinye ilanga ethi uyaziphakela zingadli, angathi lezo lwane zakhe zinani? Kwaphendula inkosi yaseMazimeleni uNtshidi yathi, kungathiwa ziyagula baba. Ngiyabonga mntanami, kusho uShembe, nami ngisho njalo. Ngakho-ke niyagula nonke ngoba nginibizele esidlweni senkosi anizanga. Ngeke nibe nempilo enhle ngoba anizanga esidlweni. Seniyoze niphile kuqala ngaphambi kokuba nginikelise ngaso isidlo. Leyo nkulumo yakhe uShembe yaba buhlungu kakhulu kubo bonke abantu ababengekho esidlweni ngephutha lalona owamemezela into engekho. Waqeda lapho uShembe wabiza abafundisi bodwa, wabe sebabuza ukuthi indlu yezitsha iyovulwa nini. Abefundisi bathi babona sengathi kungcono ivulwe ngoJulayi, sekwazisiwe onke amabandla asekuphakameni. uShembe wabaphendula ngokuthi leso sikhathi enisishoyo sikude kakhulu. Esinye isikhulu sakhona ekuphakameni sizobe sesingekho ngalowo Julayi. Badideka abefundisi ukuthi ukhuluma ngani uShembe. Kwaze kwafika sona isikhathi sokuvalelisa entabeni eNhlangakazi ngawo unyaka ka-1935. Bakhuphuka bonke abantu bethwele izinkatha zabo, amanzi kanye nawo amatshe esivumelwano ukuyovalelisa intaba. Uthe sebefikile bonke phezulu entabeni, nenkosi isikhona khona lapho kwenzeka kwakungajwayelekile, ngoba inkosi yathi bonke abantu ababekhona esidlweni senkosi ababuyele ngancane.
nabo ababengekho futhi esidlweni ababuyele nganxanye. Nawo amakhosazana amukele isidlo aboleke nganxanye. Bagcine behlukene amaqoqo amathathu. Inkosi yabe isiyala abefundisi ukuthi abageze amantombazana. Yona inkosi izogeza laba akade bekhona esidlweni senkosi kuphela. Yabageza inkosi izinyawo, yathi uma isiqeda yangena indlela yehla entabeni. Asho ayilandela ngemumva amantombazana kanye nala ngcosana ekade beyigeza izinyawo. Inhlangano yonke yasala imile phezulu entabeni, amatshe kanye nenkatha namanzi. Lungenziwanga lonke uhlelo lwasentabeni. Ilapha babona khona ukuthi uShembe usebashiyile. Kwasuka isililo esikhulu kubantu, abanye babeziginqa phansi bekhala. Waqhubeka umhlangano wahamba kanye nezitsha kwaze kwayofika ethempelini emaseleni. Kwathandazwa kwaqedwa kwangenwa indlela. Ibandla lilokhu lisele kanjalo entabeni. Wahamba umhlangano waze wayofika emfuleni uMdloti. Ilapho uShembe atshela khona umshumayeli ukuthi ahambe atshele abantu entabeni ukuba behle. Waqhubeka njalo umhlangano wahamba waze wayongena khona ekuphakameni. Lasala lidumele kanjalo ibandla, ngakho kuduswa isiqhwaga. Nalo ibandla lalingaqaphelanga ukuthi lithole elizomthuma ukuthi abuzisise kahle ukuthi kwenziwe yini ukuthi kube nomehluko ukudliwa kwalesi sidlo. Hlakaniphani njengezinyoka nibe mnene njengamajuba. uShembe wayengamnaki umuntu olibele. Liyagoqa lapha ekhona kayihlala ngizoluma futhi umkhovu 20 meswaphathe